igodi zalapha kwaMkhwanazi zingamashumi amathathu 30 eyisemthethweni le head office eMaritzburg ukuthi makukhulunywa ukuthi isizwe sakwaMkhwanazi kwaMpukunyoli zingaki igodi eyisemthethweni ezibhalisiwe ziwu30. Isigodi nesigodi kunemngcele yaleso sigodi bese kuba khona induna eqokwa inkosi ngokwesigaba sika section 29 womthetho. Inkosi eqoka induna. Manje ke ngeke nifunde zonke induna kodwa ngizokhetha kuphela igodi ezintathu ezakhele lapha iDukuduku ndabezitha okuyizweni elisha kube uDukuduku kube uKhula noMathiya. Nikhuluma ngeyigodi ezigunyazwe uhulumeni ukuthi lezi igodi ezintathu ezakhela uDukuduku zingaphansi kwenkosi yakwaMkhwanazi. Ingakho besigqugquzela ukuthi abantu abeze emhlanganweni ukuze beyizwele ukuthi uhulumeni usebenza kanjani. Ezweni elisha induna yakhona uDube Sipho Dlozi. eDukuduku induna yakhona uSithole Almon Mkhesini. eKhula noMathiya zimbili induna umsane bese kuba umsweni. Manje kule map enginike inkosi lezi zaseDukuduku igodi ngisikile ngase ngizenza zabankulu ukuze ovukwa isilungulela sokuthi ufuna ukuphatha abantu aqale lapha kule map. Sekhona mphakathi. Ngakho ke njoba silapha siwuhulumeni sizogqugquzela ukuthula nenhlalakahle nokuzwana nokwamukelana sonke sihloniphe umthetho nesigaba somthetho. Lapha ezweni labakhwanazi kuneminyango eminingi kahulumeni eneyindawo. Ngiyabonga kakhulu. Ngikhuleke enkosini yakithi akaMkhwanazi. Mphathi wohlelo ngivumele ninomfundisi ukuthi ngibingelele abakhona la namhlanje. Ngeqale nge-MEC Shenge siyabonga ukuthi uphumelele namhlanje. Inkosi uShinga ephakathi wethu kana wonke amakhosi akaMkhwanazi akhona ahlangene nathi namhlanje. Ngibona nenkosi ebuye eSwatini kwaDlangezwa. Siyabonga ukuthi amakhosi abe khona siyakhuleka. Ubaba umtshalo weCPF kanye nozakwabo bonke asebenza nabo kakhulukazi ubaba uZikhali eNayila namhlanje esibamisene nabo silwa nobugebengu la kule province yethu. Ozakwethu ngamsana nabo Brigadier Ngubane, Brigadier Thango, maningi kamaphoyisa akhona la. Ngibingelele ikhulu zama department esamsana nabo babiyela bamdlovu. Siyakhuleka. Umphakathi wonke osihlangene nawo la emvuleni sijabule ukuthi umphakathi uthe awuphume uzoza kule mbizo namhlanje esicelile samaphoyisa.
umsebenzi wethu ke thina amaphoyisa ubhaliwe wabhalwa encwadini zikahulumeni kule constitution yase South Africa. Ngicathi niyawazi umthetho sisekelo osiphethe sonke ekuthiwa iconstitution ya South Africa. Kule constitution ya South Africa kukhona la kubhalwe khona ukuthi umsebenzi wamaphoyisa yini. Section 205 subsection 3 of the constitution. Ibhalwe nje ukuthi umsebenzi wamaphoyisa ukuvikela ubugebengu, ulwisane nobugebengu, uphenya amacala amayenzekile, uvikela abantu nempahla zabo njalo njalo. Igama lokuqala elibhalwe khona MEC elinikeza umsebenzi wamaphoyisa elokuthi uvikele umphakathi, uvikele ubugebengu. Ngesingisi kuthiwa prevention. So samaphoyisa ke siyakwazi ukuthi kusho ukuthini lokho. Kufanele sivikele ubugebengu bungaze bube khona. Mawubona iphoyisa uzwa sekuthiwa iphoyisa ligijimisana nomuntu emgaqweni liyambopha, uzwa kuthiwa iphoyisa kade lidubulana nezigebengu ndawo nathile, ubokwazi ukuthi iphoyisa selihlulekile ukwenza lokho okuqala efanele ngabe likwenzile. Kuthiwa prevent crime. If you can't, combat crime. So when we combat crime, sisuke sesilwa. Asifuni ukuthi siqale sifike ekulweni eqala. Siqala ngokuthi sixoxisane. Ukupreventa kusho ukuthi kufanele sihlale kanje. Ukuze sigweme into yobugebengu engasiyenzeka. Mayidlula lapho sesidonse ikhaya. Sesingena ensimini. Asifuni ukufika lapho. Ngicathi siyazwana. Sihlangene la namhlanje ngoba sizama ukwenza lokho umthetho osithuma wona. Asihlangene la ngoba sizokhuluma ubukhosi. Sihlangene la samaphoyisa MEC nomphakathi wonkana ukuthi sizovimba ukuchitheka kwegazi. Liyahloma. Silibhekile samaphoyisa. Liyahloma. Lento eyenzekayo esiyibonayo la asifuni ukuthi kufike uDisemba isekhona. Ngoba kwafika uDisemba kuzofika lezi insizwa eziphila ngentelezi eqhamuka emahostela ezofika zingasazwile. Kungcono ukuthi silungise thina ukuze ziwuthole umyalezo ukuthi cha kuhlaleke kahle emakhaya. Azingezi la seziza ngempi. Ngoba kunalento enizisebenzisayo ekuthiwa TikTok, niyabhala, niyarekhoda, niyathumela nje. Kanti nabahlokoloza abanye abantu. So asikhulumeni isihleli la, ingakho sila samaphoyisa. So ubizele lokho ke lomhlangano. Ngiyabezwa bethu umkhwanazi MEC ubiza imbizo obukhosi, uhlangana naphi nobukhosi? Umkhwanazi kanye namaphoyisa lawa aholayo uthunywe ukuthi avimbe ubugebengu, aphephise impilo zabantu. Uma umkhwanazi namaphoyisa bebona ukuthi kukhona into engasibe ingozi, kumele benze imizamo ukuze bavimbe lobo bungozi. Lento iqalaphi lesiletha la namhlanje isukela ngomsombuluko lwamasonto amabili adlule. Ngithintwa isilo ebusuku. Siyangifonela sithi mkhwanazi kukhona into engahambi kahle la eNdlunkulu. Ngizocela ukuthi uthumele amaphoyisa kade uzobheka. Kungathi kukhona abantu abafike ngamabhasi amabili isizwe saka mkhwanazi. Kukhona singagculisekile ngakho. Lase ngithumela amaphoyisa ukuthi awubheka ukuphepha. Afika hlala ka amaphoyisa kubheka ukuphepha. Inhlanhla leyo bekhona inkosi uShinga esinayo la ngaphathi kwethu namhlanje. Kanye nenkosi uChiliza. Engicela ukuthi bangakwazi ukuyichaza udaba ngoba bengekho mina. Kwakhulunywa ke kwaphela ngathola umyalezo ngabo 11:12 ebusuku ukuthi cha sekuhlukene sebehambile la kade befikile esilweni. Ngicabanga ukuthi into seyixazulekile. NgoLesibili kwavala umgaqo ku-N2 uthela wayeka lo hamba imoto eningi. Okusiphathe kambi ukuthi mase kuvaleka lo mgaqo kukhona abahamba ngama ambulance abagulayo bavimbeka manje emgaqweni. Ngithi ngiyabuza ukuthi isizathu sokuthi kuvinjwe umgaqo isiphi. Engitholayo ukuthi laba kade beNdlunkulu ngomsombuluko
abakutholanga ugculiseka ngento kade beyihambele eNdlunkulu ingakho sebekhipha ulaka balikhiphela la emgaqweni. Sengithi ngeke phela amakhwanazi bakhipha ulaka balikhiphele kubantu abangahlangene nendaba yabo. Awuke ngisondele ngikhulume nabo ngibeze uthi inkingi ku nokubaxwayisa nje ukuthi umthetho uthi yithi wena mawuhlukumezekile uqondana nalomuntu okuhlukumezekile ungasuke wena uhlukumeza omunye umuntu ongahlangene la indaba yakho. Laba bazambele emgaqweni abazilutho ukuthi abanye abazi nokuthi umhlaba kabalo abadlula kona. Bahambe eSouth Africa bafika toll gate bayakhokha baqhubeka abafune umuntu ozobavimba endleleni banelungelo. Umsebenzi wethu kwethina amaphoyisa ukuthi sibavikele bona abayihambele emgaqweni. Yithani nina abakhwanazi manenkinga zenu nihlangane esibayeni nihlangane engadini kanje nixoxe ningayixoxeli emgaqweni ningayixoxeli kwabanye abantu abangahlangene. So ngifikileke inkosi yangihlonipha kaMkhwanazi yavuma ukuthi sibe nawo umhlangano safika. Masixoxisana ngithola ukuthi kungathi kunokuphambana okukhona okwenziwe isilo ngokuthi sibeke insizwa kaNcube ekuthiwa iyiso kule ndawo okuyona ke xasula abantu bakaMkhwanazi. Sengithi ke abantu bamkhwanazi kuzofanele hlale phansi nikhulume lento. Nikhuluma nodwa, nikhuluma noNcube, nikhuluma nesilo, nikhuluma nobukhosi bonke. Ihlalani phansi nikhuluma. Ukuze nehlise ukudinwa kwabantu. Mina engakwenza ngoba ngiphoyisa, ngihamba ngomthetho. Umthetho uthi into ihamba ngalendlela ubhalwa phansi. Angubhali ngomkhwanazi. Asubhali samaphoyisa. Sufunda lo subhalile. Bese kuthiwa lo uphula kumthetho mawuphula umthetho ufuneka kwenziwe njengayo. Ikona phela sikwenza samaphoyisa. Ngase ngithinta labo kuyibona ababhala umthetho ngobukhosi. Uhulumeni azochaza ukuthi uma sithi ubani uyinkosi sivuma kanjani thina uhulumeni ukuthi lo uyinkosi. Mase simbeka ukuthi uyinkosi simbeka ukusuka la uphelela la. Uma uhulumeni ethi sivuma kanjani isilo iso lenkosi mawuthi likhona lisebenza kanje iso lenkosi. Uhulumeni mayivuma ukuthi kunenduna umsebenzi wenduna yilo isebenza la kule ndawo yilo umsebenzi owenzayo. Asibeki induna thina samaphoyisa, asibeki iso lamakhosi, asibeki inkosi. Bengithi ngicacise lona. Ngicela uMEC ke ethi awusize ke MEC ngoba phela indawo yakho le. Awuze la uzokhuluma nomphakathi wakule ndawo yaseDukuduku. Ngoba njoba linexa akusiwo amafe ngikhuluma ngawo la. Ngikhuluma ngefele imnyama elihlanganayo phezulu kwale ndawo ekuzochitha khona igazi uma ingalungiswa lento. Ngicabanga ukuthi ke abaholi njengoba bela ngaphambili impunga zakule ndawo amakhehla izalukwazi ziyakwazi ukuhlangana ndawonye ukuthi zikhuze le mpi zayo. Ngoba isifikile angifuni njike nibhekela amaphoyisa lawo. Lamaphoyisa afanele likhumbuze ngalolu suku safika la sathi nina bantu abamnyama hlalani phansi nikhulume nixazulule udaba ningaxuluzuli ngemkhonto nangebha. Ngoba mase kuchitheka igazi anizusola thina ukuthi besenzani ukuvikela lona. Asikho endlini zenu. Asihlale emahlathini enihlala khona. Xoxisanani indaba yenu le. Ngizocela ukuthi ke nikwazi ukubeka indlela. Ngoba lokho oMEC abeza nakho ozakwethu abeza nakho yiloko okubhalwe encwadini zikahulumeni. Uma sekubhalwe encwadini zikahulumeni ukuthi kusemthethweni efuneka sikuhloniphe. Uma ungazwani nomthetho lobhaliwe nale nqumo ezatho uhulumeni kumele ulandele imigudu ebhaliwe khona efuneka uhambe ngayo. Uma ukuthi unesikhalazo sithini zikhona inkantolo uma ungajabulile noma ubhalele kuona ama department la ku MEC ukuthi ngicela ukuthi nokuthi bazokutshela ukuthi kuyavumeleka noma kuvumeleki. Uma ngabe ningawujabuleli umthetho ngendlela ohambe obhalwe ngawo hambani niyovota nivotela abanye abantu abazoya eParliament bafike bawushintshe umthetho bobhale ngendlela enifuna ngayo.
umkhwanazi uyowenza isiqiniseko ukuthi lo mthetho enubhalile uyagcina. Okwamanje lo mthetho obhalwe uhulumeni yilo amaphoyisa okumele enze isiqiniseko sokuthi wonke umuntu uyawugcina. Musa ke wena ukuthatha uphume ngendlela yakhe eseceleni ngoba uzogcina uhlangana nohulumeni lapha emgaqweni kanti akumelanga uhlangane naye. So ngicela ukuthi sizwane kahle njengoba ngithi ngichaze namhlanje ukuthi ngila sibize lengqungquthela namhlanje ngokuthi kuzoxoxiswana ukuze iphele lempi efufusayo lomsindo khona uphele. Sikhona ke samaphoyisa mawukuthi khona izikhalazo umuntu anazo ningakwazi ukukhuluma namaphoyisa nako lapha emasayidini emaceleni nami neyona ukuthi hayi nginesikhalazo ubani wangihlukumeza wenza ukuthi nokuthi nivule icala. So walandela ke lawo macala. Sengigoqa nje MEC ngithi ngicacisa ukuthi kunamacala amakhulu esiwaphenyayo la amane afike kuthini. Amacala okubulala ikakhulukazi. Njengoba ngithi amacala amane nje abantu abashona bayisihlanu kulamacala amane. Elilodwa icala kwashona ubaba nomfana wakhe. Bexabana nenye insizwe emgaqweni angazi baxathwa kanjani ngeemoto kwabadubula abashona babili. Leyo ndoda ke iboshiwe yagwetshwa 25 years. Ungabuzi kumkhwanazi ukuthi kufa abantu ababili u25 years angiyona inkantolo. Inkantolo emnika u25. Kodwa sesiyakuthola ke MEC ukuthi lo muntu nalesikhala sisebenzisile ukubulala uyise nendodana. Isona sikhali esibulale owayekade eyilunga lenkatha ikhansela la kule ndawo owabula waqala. Isona sikhali esabulala lo kade umngane walelo khansela encathwe induna la kule ndawo. Sesithola ukuxhumana kwalokho. Sithola ukuthi yena lo esimgwebile wayekade uyaphatheka kulolu kubulawa kwalo muntu wayekade ekhansela. Nale umngane wekhansela wayengeyedwa ke nalo ehamba naye. Kodwa lo ehamba naye usashona kuona lamacala omabili. Uphenyo lusaqhubeka ke MEC nakwelinye icala ukuthi sazi ukuthi obani laba ababulala abantu. Kodwa esikutholayo ukuthi kunento yokubanga umhlaba okhona la. Iyonto ebangela ukuthi kube nalokufa kwalabantu. Okwesibili sithola ukuthi kunokubanga ubuduna kule ndawo. Lutho uphenyo kukhona insizwe yasabisa loyo wayebekiwe njengenduna wekade eyisosha. Wabuza ukuthi unasiphi isibindi sona ukuthi uhlale kulesihlalo soba induna. Akuphelanga insuku ezingaki walimala lo nduna lo. Into esenzile ke MEC sithathe wonke lamacala sawanika luphiko oluzosiza ngokuthi lisiphenyele wona olisebenza ngaphansi kweprovince lapha kumina. Awazuphenywa la. Awaphenywa la njengoba ngikhuluma nje aphenywa kulelo phiko engicabanga ukuthi abaningi ke sebeze balwazi besingathanda ulazi kakhulu MEC kodwa kulezi insuku seze laduma kakhulu ngoba uphiko oluthunywa ukuthi libheke ukulimala nokuhlaselwa kwamalungu omphakathi okuyibona kakhulukazi abaholi bethu. Uhulumeni wathi asilikhande leli thimba ukuze laba okuyibona abaholi abalinyazwayo sikwazi ukuthi sisheshise ukuphenya kwamacala abo. Njengoba lo walimala koqala la wayekade elunga le-IFPA councillor. Lelo cala lathathwa lafakwa lo phiko. Uhulumeni waphinde wathi abaholi bendabuko induna namakhosi nabo mabelimala lawo macala wahanjiswe kulelo phiko. Ingakho ke nalamacala engalapho kulelo phiko. Lolo selikhulunywa ngalo kakhulu endabeni MEC okuthiwa i-Political Killings Task Team PKTT. Ibona ke abawaphethe lawo macala. Ngizocela ukuthi sisebenzisane ke namaphoyisa mangabe phenya ngoba esikutholayo ukuthi ikhali ezisetshenziswayo yibhamu ikakhulukazi
So lona loyo konesibhamu kule ndawo uyosixolela. It's either usilethe emaphoyiseni ukuthi aningeni usitesta lesami ukuthi asikaze sisetshenziswe endaweni embi. Uma ungasilethi sizosifikela thina sosicela. Ukuthi awusondeze sifuna ukubona ukuthi akusona nisike salimaza. Ngithe siyavikela ubugebengu, prevention. Sivumeleni ukuthi sivikele ubugebengu ngoba okulandelayo emva kwa prevention ucombating. Masithi siyacombatha uzolibuza ephoyisa ukuthi what does combat mean? Okusho ukuthi lokho kusesinqeni lephoyisa kufanele iphoyisa likubambe ngesandla ngoba usuke sekuku. Ngiyacela ukuthi singaze sifike kuloko bakwethu. Program director angifuni ukwanda kakhulu ngicabanga ukuthi lento esengiyichazile seyophuma ku TikTok ukuthi umkhanazo uyibize lembizo nje akuyona yamaphoyisa akuyona yobukhosi eyokuvimba ubugebengu. Ngiyabonga kakhulu.